Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona ikomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli. Mbukeli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. These countless chats between you and Mr. Nku show a picture that's totally different to what you told us, which is that he was just your informant. Inhloko yamaphoyisa omgwaqo esifundazweni eGauteng uSamuel Mashaba usemisiwe emsebenzini ukuze ezobhekana nezinyathelo zokuqondiswa izigwegwe. Lokhu kulandela ukuphothula ubufakazi bakhe ekhomeshaneni kaMadlanga. Agencies or operations conducted across the country have resulted in the arrest of more than 40,000 illegal immigrants in the country. Uhulumeni usuphinde wagcizelela ukuthi awulishayi indivaneze udaba lokufika abakuleli ngokungemthetho. Lokhu kuhlaluke njengoba ongqongqoshe behlukene bebebambe isithangami nabezindaba ukuzochaza ngezinyathelo ezithathwayo ukubhekana nalolu daba. He understood that South Africa, in all its diverse ethnicities, is one nation. Namhlanje bekubanjwe inkonzo yokutshalwa kwengonyama yesizwe samaNdebele uMakhosoke Mabhena wesibili nokhothamese neminyaka engama-65 ubudala. Mbukeli asekubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lesikhombisa kusihlwa ozethulelwa uSihle wakwaDlamini. Kanti uza kwethu ositolikela ngolimi lwezimpawu uFortune Madlala. Masingabe sapholisa amaseko kembukeli ake sizwe ukuthi iziphi ezihlabahlusile kusihlwa nje. Sivule uhlelo ngodaba oluthi inhloko yamaphoyisa omgwaqo eGauteng uSamuel Mashaba usemisiwe emsebenzini ukuze ezobhekana nezinyathelo zokuqondiswa izigwegwe. Lokhu kulandela ukuphothula kwakhe ubufakazi ekhomeshaneni kaMadlanga. uMashaba uqede ubufakazi bakhe ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga ngoLwesihlanu nalapho ayephekwa ngemibuzo mayelana nezidakamizwa zohlobo lwe-cocaine ezashaqwa ngamaphoyisa e-Ariton ngo-2021. Obehola ubufakazi kukhomishana u-Advocate Lee Seagulls Ncube wehluleka wancama ukuthola incazelo ecacile kuMashaba obelokhu emile kwelokuthi akasakhumbuli lutho ngezingxoxo zakhe ze-WhatsApp. Yize kunjalo, kepha-ke zikhona izinto azivumile ebufakazini bakhe eziholele ekutheni amiswe emsebenzini. Uhulumeni usuphinde wagcizelela ukuthi awulishayi indivaneze udaba lwabokufika abakuleli ngokungemthetho. Lokhu kuhlaluke njengoba ongqongqoshe abehlukene bebebambe isithangami nabezindaba ukuzochaza ngezinyathelo ezithathwayo ukubhekana nalolu daba. Kuba uveze ukuthi bangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-40 abantu abangenazo izimvume zokuba kuleli sebeboshiwe kusukela ngoMasingana. Waveza nokuthi umnyango wezasekhaya uthola ukuthi iningi labantu abakuleli ngokungemthetho ngabantu abangena kuleli ngezimvume kwahamba isikhathi zaphelelwa isikhathi. Agencies or operations conducted across the country have resulted in the arrest of more than 40,000 illegal immigrants in the country. This is a demonstration that government is not turning a blind eye to illegal immigration. The Department of Home Affairs has found that some of them have been residing in South Africa illegally by overstaying their visa. Ungqongqoshe zasekhaya ubalulena ngezinguquko abanazo uqinisekisa ukuthi abantu abangena kuleli bahlolwa ngendlela eseqophelweni. We are using facial recognition and machine learning to check whether your travel document is authentic, to match your face to the photo on your passport. And when you arrive in South Africa, you will be looking into a camera again so that we know the person who has arrived is in fact the correct person who has been given permission to arrive. Ngqongqoshe amaphoyisa lena bengebanga eselihanjwe uphiko lwabakasidlodlo ukwenza isiqiniseko sokuthi abantu abakuleli ngokungemthetho babuyele emazweni abo. We arrested 17,528 and out of them 2,399 were illegal foreigners, which we then hand over to Home Affairs to be able to check whether they are legal or not. So Supermanda knows that we've been hard at work. Ukuba uphethe ngelithi bazoqinisekisa ukuphuthunyiswa kwalezi zinhlelo ukuze izwe libuyele esimweni.
Iphini likamengameli wezwe uPaul Mashatile uchaze ingonyama yesizwe samaNdebele uMakhosoke wesibili njengomholi wendabuko obewazisa futhi ewahlonipha amasiko nemvelaphi yesizwe sakhe. Uthi ingonyama uMakhosoke wesibili obetshalwe namhlanje ushiye umlando ozoqhubeka nokuhlonishwa izizukulwane ezizayo. Izikhulu zikahulumeni abaholi bendabuko amakhosi nezinhlaka zomphakathi bebehlangene enkundleni ezemidlalo iSolomon Mahlangu kwaMhlanga eMpumalanga ukuzohlonipha ngomngcwabo okhethekile ezingeni likahulumeni ingonyama yesizwe samaNdebele uMakhosonke wesibili okhothame ngolwesibili. uMashatile wethulele isiqhoko ingonyama ngeqhaza elibambile eqhakambiseni isizwe samaNdebele. He understood that South Africa in all its diverse ethnicities is one nation. Undunankulu waseMpumalanga naye uqhakambise igalelo lengonyama ezinhlelweni zokuthuthukisa umphakathi nesizwe samaNdebele. Uthi ingonyama uMakhosonke bengumholi obekwazi ukuhlala phansi nabantu babonisane. King Makhosonke II deeply valued leadership that including listening and learning from the people. Amazinyane engonyama uMakhosonke nawo ahloniphe uyise abonga nokwesekwa abakutholile selokhu akhothama emhlabeni. Omunye wamadodakazi ekhulumela umndeni uthe uyise wayezinikele kakhulu ekuhlonipheni nasekulondolozeni amasiko nesintu. Our father received the throne from his great predecessors, yet the kingdom he inherited was diminished, wrongfully reduced to a kingdom of Amandebele Akwamanala. With a character both gentle and resolute, his decisive leadership drove him to stand for the truth about our history, tradition, and culture as is Chaba Samandebele. Ikhothame ngolesibili sineminyaka engama-65 ngemumva kokubusa iminyaka engama-40. Ilungu le-MKP ePhalamende uMzikayise Ntshingila obefihlwa namhlanje uchazwe njengomuntu obezinikele ekusebenzeleni umphakathi. Umndeni wakhe uthi ukwedlula kwakhe emhlabeni kubaphuce umuntu ebebethembele kuye kanti iqembu lakhe lona lithi elakuleli lilahlekelwe kakhulu. Amakhulu abalandeli be-MKP babuthane eCity Hall eGoli ukuyothi indlelanhle kulungu leqembu ePhalamende uMzikayise Ntshingila. uNtshingila udlule emhlabeni ekuqaleni kwalenyanga emva kwezinsuku ezine ehlanganisa iminyaka engama-43 edla Nhlamvana. Udadewabo uNomvula Ntshingila uthi usale khungathekile ukushona kukamfowabo namchaze nobeyinsika eyindoda eqotho emndenini. Ngithi kumfowethu ubhuti wami ngilahlekelwe muzi ngoba sithi masenza izinto kaNtshingila ngithi muzi sondela soyenza imeeting emndenini. Muzi angikwazi kuyenza lo meeting ungekho. Uyazi ithi sibahlanganisayo abantu abadala. Umholi we-EFF uJulius Malema evalelisa kuNtshingila uthe iqembu lakhe libonga igalelo lakhe ePhalamende. We are grateful of the contribution Comrade Ntshingila made, particularly when they arrived in Parliament. When we wrote the Progressive Caucus Charter, he was very central. And he was the one leading a delegation that had an interaction constantly with the leadership of other political formations. Umgcini mafatshikelele we-MKP uBrian Mlife nowethule inkulumo yosuku emngcwabeni uthe leli qembu ke liqemeke ingozi enkulu njengoba bekumholi ozinikelayo wahamba nangalesikhathi kudingeka kakhulu isibhiliyoni sakhe. While we mourn his passing, we also celebrate the life that was lived in service of others. A life lived nurturing the tree of the storm, the tree of the people. Many knew him as a strategist and organizer. We knew him as a comrade who could be relied upon in difficult times. Umlife ke uphinde wanxusa abalandeli beqembu kuba baqaphele ngaphambi kokhetho lohulumeni bezindawo oluzayo.
Sicaphune udaba oluthi amaphoyisa esifundazweni Western Cape eseqalise umkhankaso wokuthungatha abasolwa abanindeka esigamekweni sokudubula babulale abantu abathathu eKhayelitsha eCape Flats izolo ebusuku. Kubikwa ukuthi izidumbu zabesilisa ababili nowesifazane oyedwa zitholakale zinamanxeba ezinhlamvu. Dulwe kwabulawa abantu abathathu ngoyaba lwezinhlamvu eSite B eKhayelitsha izolo ebusuku. Amaphoyisa asaphenya ngalesigameko. Siqikelele into bana ngaba lento yenzeke ngenjongo ngoba kungeniwe kulendlu kwadutyulwa abantu abathathu, umuntu obhinqileyo omnye namadoda amabini, akukho kwanto ithathiweyo ngaphakathi. Abamelwane akhonto bayivileyo, akukabikho mkhondo, kodwa ke icase yokubulawa kwabantu ivuliwe, amapolisa asaphanda. Umndeni wezisulu uthina manje usashaqekile ngalesi sehlo futhi kusenzima nokwamukela. Sisazibuza uba inoba sisuka ngaphi, kwenzeke intoni kuqala, ngoba akabikho nto iza ngaphambili ithi nantsi ngoku kwenzekele nale ukuze bazohlaselwa. Kabuhlungu kangaka apha endlini ngoba sifike bedunduluzile, omnye ijongele, omnye ujongele, yena elelele ebhedini ekucaca uba ebesilwa. Xa kuba zonke izinto ezipha ekamereni zophukile, yonke into yophukile nebesilwa. Saphenya nokuthi ingabe ikuphi okuholele ekutheni kwenzeke lesigameko. Okwamanje mbukeli sisathi qhu ezitolo okwesikhashana, siyabuya futhi nezinye izindaba ezihlabahlosile zosuku, ungaphuthelwa. Umbukeli asiphinde sikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lesikhombisa kusihla, kanti ke sikhumbuze ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba, na kanjani uzozithola ngobunjalo bazo. Abakwasidlodlo esifundazweni iGauteng sebeqinisekisile ukuthi ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela, usaziwayo ongowesilisa oneminyaka engama-45 ubudala, ngezinsolo zokuqhumisa isibhamu esihlangalaleni kanye nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Kubikwa ukuthi lesigameko senzeke eDenville khona eGauteng ngemuva kokuthi umsolwa esole umshayeli we-e-hailing ngokuba nobudlelwane nentombi yakhe. For kidnapping, unlawful discharge of a firearm in a public area, and defeating the ends of justice following a shooting incident involving an e-hailing driver in Edenvale on Sunday, 14 June 2026. It is alleged that at approximately 7:30, the e-hailing driver had transported a female passenger to a residence in Edenvale when he was confronted by the suspect, who accused him of being involved in a romantic relationship with his girlfriend. The suspect allegedly forced the e-hailing driver into the vehicle and prevented him from leaving. During the incident, the suspect reportedly discharged a firearm in the direction of the driver. The e-hailing driver managed to escape unharmed and immediately drove to a nearby police station to report the matter. Kuze kube manje asikatholakali isidumbu sikaZenande Chilwane obeneminyaka engama-20 nomuvo ubudala, owanyamalala ngemuva kokuthi imoto ayihamba ngayo ekhalakathele emfuleni ogcwele izingwenya embombela ngesonto eledlule. uChilwane wayehamba nabanye ababili okunguGodfrey Vigo noTintswalo Khoza abatholakale sebeshonile ngemuva kwezinsuku eziyisishiyagalombili zokuthungathwa kwesidumbu sikaChilwane. Umndeni wakhe usanethemba lokuthi sizotholakala ukuze angcwatshwe ngesizotha. Kusenjalo owengamele umnyango wezokuphepha komphakathi esifundazweni iMpumalanga ubehambele endaweni yesigameko, nalapho efike wagcizelela ubumqoka bokuthotshelwa kwemithetho yomgwaqo. Owengamele ezemfundo esifundazweni iGauteng uLebogang Mayile uthi iyaqhubeka imizamo yokubhekana nodlame kanye nobugebengu, yize kusanokukhathazeka ngokwanda kwezigameko ezikoleni zalesifundazwe.
Zedlulela ubonakala udlangile udlame ezikoleni zaseGauteng kanye nezenzo zobugebengu. Lokhu kholele ekutheni uhulumeni wesifundazwe ungenelele ngokusheshsha. Esigamekweni sakamumva esishaqisayo umfundi oneminyaka engu-18 ubudala owenza ugrade 10 esikoleni samabanga aphezulu eBramfisherville eSoweto wagencwa ngocelemba washona. Number of incidents has fluctuated over the years. The overall trend demonstrates that violence, vandalism, substance-related incidents, and learner misconduct remain significant challenges that require continued collaboration between schools, parents, communities, and law enforcement agencies. Zibalelwa cishe ezinkulungwaneni ezinhlanu izigameko zodlame ezenzeke esikoleni ezahlukene eGauteng eminyakeni emihlanu edlule njengeminye imizamo yokubhekana nalesi sihlava. Umnyango usojube ukuthi kwenziwe ucwaningo ngobugebengu nodlame ezikoleni esifundazweni sonke. School safety challenges were often linked to broader community conditions. Key concerns identified included gang-related violence, bullying, substance abuse, the availability of drugs and alcohol around schools. Kwezemfundo uthi uyaqhubeka nomkhankaso wokuqeda isigameko zodlame ezikoleni zakulesifundazwe. Abasobathi baseningizimu Afrika uGeorge Kush kanye noGerda Steyn banqobe iComrade Marathon ebisuka eThekwini elibangise eMgungundlovu. uSteyn usenqobe lo mjaho amahlandla amahlanu. Kolonyaka ke abasobathi abangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-29 ababambe iqhaza kulomjaho. As we listen to Max Trimble's cockcrow at the start of the 2026 Comrades Marathon. Lona bekumjaho wamashumi amahlanu onyukayo usuka eThekwini ubheke eMgungundlovu. Ukhusha udlula umbhuthi Molo wangabe sabheke emuva. Unqobe lo mjaho esikhathini esingaphezulu kwamahora amahlanu. Umpetho womjaho ngo-2024 uPiet Wiersma uphuma endaweni yesibili, uMulo waphuma endaweni yesithathu. That was the hardest I've ever done. I knew when I went for it, it's a gamble because I could have blown up and people out in the end. And I'm extremely grateful. I couldn't believe it. When I had a kilometer left, I couldn't believe it. I had to pass the line before I believed it. Uqhubekile nokuzenzela emjahweni wabesifazane, unqobe isicoco sakhe sesihlanu nokuba yisesine kulandelana. Amazing achievement to have two South African champions. What more can we ask for? This race means so much to us. Not just the runners, but also the supporters, the people who watch it on TV at home on the roads today. Khosi Ntshuma waseZimbabwe uqede endaweni yesibili kwathi uEvert van Zyl waphuma endaweni yesithathu. Mbukeli ake siphinde futhi sithi qubu ezitolo uma sibuya sizobe sekuphathele umhlahlo wesimo sezulu.
Mbukeli sizibeka lapha ebese kuphathele zona kusihlwa. Siyabuya ke futhi kusasa nezinye izindaba ngehora lokuqala emini kuze kube ngokuzayo usale kahle.